idlozi akulona ugogo wakho. Ugogo wakho umkhulu wakho isithunywa uyithonga. Kulaba abaphiyo abanesiphiwo sokwelapha sobungoma sengulo lebhlungu. Abogogo nabomkhulu abasebenza wona lo msebenzi baphenduka baba yithunywa ngoba naye lengane ephilayo la emhlabeni isithunywa mos. Kungako kuthiwa yini isithunywa. Ugogo wakho uyena mawuhlela esigodlweni uyakwazi ukuhlebeka. Uyakwazi ukuguide imilayezo ezayo ebuye edlozini idescender iya kuphi kugogo. Ngoba lo moya wedlozi unemfihlakalo. Uyasinda. Lo moya wedlozi mawungawubona, hey mkhulu, la uhlala khona ungasaba ukuya khona. Athi ngelanga liso kumele uhambe ngesikhathi esiso uye kuphi uye endaweni eso. Uyodibana nomoya osom. Abanye le ndoda yakwazi ukuvela kubo baningi bazotethify abaningi. Ivele kuyena, ivele ngelihle elikhulu, elibovu. Bese imfinqafinqa imthatha omunye imfake phakathi emanzini, ibuye naye imkhombe enyise kuye, ime kanje imbheke yenzani yonke imikhuba le yenzani. Ayahlukahluka amathongo abantu. So which means lo moya lona ukuthi uxhumane nawo through ini ithonga lakho. Awuveli uxhumane nawe wena direct. Ngoba lo moya lo heavy mkhulu. And risky. Awuveli nje ungena esizibeni ongasazi. Ngoba lesiziba usazi ukuthi kunendoda enjani ephilayo la. Kungako uthola manje abantu abayimanzini bayandlula emhlabeni. Bayanyamalala. Masithinta indaba yomlanjwane mkhulu. Nawe mmameli lapha nawe umbukeli lapha ekhaya. It's a very sensitive topic. Umlanjwane. You understand? And imlanjwane eminingi ayithandi kubizwa ngomlanjwane. Kodwa ayiqiniso. Umlanjwane ngeke uchinche, ngeke uguquke. Ngoba uzenzanga ukuthi bomlanjwane. Kungani bathi umuntu umlanjwane? Ngoba lo muntu unomlando ongaphelelanga. Bathi nomlanjwane, umlando omncane ongaphelelanga. Which means wona nomlando wakuphi wasekhaya komama, umkhaya kuphi kagogo. Umlando wakho omncane kodwa umlando wakho bobaba awunawo. Ngoba phela ubaba azange alobola, azange ahlawule ekhaya kuphi kabomama. Wena uzayelwe kuphi ekhaya elikhulu kuphi kabomama. Wakhuliswa ugogo, wakhuliswa umalume, wakhuliswa ubaba. Ubaba azange kwenzele lutho. Ubaba azange kuhlawula, azange kulobola. Azange ayenze lutho empilweni yakhe. So uphenduka kuba yini? Umlanjwane. Whether umfana uyintombazana, umlanjwane umlanjwane. Ukuhlawulwa akusho ukuthi soyingane kubaba. Wow, I love that. Ngiyocela yini intethelelo ukuthi ngiyaxolisa ngene emzini wenu ngaqhekeza. Ngamosha. Athi ngale mbuzi lena ngenzani? Ngiyahlawula. Inhlawulo akusho ukuthi soyingane yakuphi yakubo baba. Akusho ukuthi songasebenzisa isibongo sakhe baba. Antila zakulobola. Awusebenzisa isibongo sakho baba ubaba akakulobola. Noma ngakuhlawula inhlawulo akuyona ipermit ukuthi uyemsamo wakubo baba. Uthola abanye ukuthi manje phela bobaba bawutsotsi. Ladies and gentlemen, welcome to another interesting episode of Munchies and Thoughts. Your host, Chef Pathanani Mbata. Hello everyone, welcome to another interesting episode of Munchies and Thoughts. My name is Pathanani, I am your chef, darling, not just a chef, but the chef of the nation. Nikhulumile nganilalela, and of course, he is here again. And uyahlupha. Let's do a cheers. Welcome back. Yebo. Home. It's where the house belongs, honey. This is not home. It's what? It's my house. As long as I pay for mula, it's my house. My house. How are you? Phela there's home and there's house. Sawubona. Long time. And you are the problem. You are the problem. Tell them, but I'm not the problem. And the chef personality is not a problem. Ngizonika ukudla kumnandi nginiphakele nje uphekile kodwa mina ngiyazi mina ngiuchef wala etafuleni yena uchef wale emabhodweni
Amabhodo kodwa nami niyangazi Musawi Prime Master. Hey, Prime Master, kodwa le nyama sikaze sidle. Anyway, thank you so much. Please introduce yourself. Who are you? Where are you from? What's special about you? Remember, we are growing every now and then. Yeah. There are new munchies who don't know you because you've disappeared. Sometimes kuyafuna uthatha ikhefu. Please Yabo introduce social yourself. media, social media mase iclustered kakhulu, seyinomsindo. Take a seat back. Understand? Ibile usunaney'nwele ey'nkulu manje nesigqoko. Nezinye ezimhlophe. Yey, Iminyaka ihambile but awusafaka amaphaphu manje. akhona ngiyafaka kodwa ngithe namhlanje bangize nje yabo. You've got beautiful eyes, you know that? Ah. Anyway, please introduce yourself. Hazel Brown. Ay, ay, ay. Hazel Brown. No Hazel Black. Siyakhuleka ke makhehla amadala sangasendoda lesumasephula ozophulumisa nemadoda abhekise pass isigoma kakhe isigoba izandla yisehlula manye ubaba kamhlanje obile msulu madoda ichip isikana nyawo sikhola siyadilika emthini madoda saseyintabeni afale phezulu kwemigede siyakhuleka umondlo oyintandane abantu uphakamani ukhuphukani uphendukani into ephilayo into ekhulumayo imbate Halala. hey ndoda imbate Ugogo Dabula, eFosloras. 076 298 8184 076 298 8184 tholakala eFosloras angeke eThekwini ngiseFosloras abayima bafika bathi gogo besicanga ukuthi useThekwini kanti ukhona la empondweni ngithi yebo ngila Why becanga useThekwini? hayi phela ngithi angazi Why becanga ukuthi nguluhle bathi useFosloras and wala eGauteng? angithi abanye phela ngithi phela abantu bayareferana bese bangibukele lapha yana abangibona batulo umbe sicanga ukuthi useThekwini thina kanti ula empondweni. Anyway, thank you so much for joining us. Yeah, uchazile ukuthi ungubani ubuyaphi and of course uDouble Uvalo ugogo Double Uvalo abanye benu bayamazi abanye benu of course abamazi as I did mention that we are growing now and then. Uyahlupha kakhulu ukuthi manje abangamazi but ke ngiyamthanda and nani nizomthanda and nami manje sayamthanda. Gogo Double sizokhuluma nga something but there is something you once mentioned on one of the episode, one of the season. I don't know. We are on season 20 now. Yeah. So It's been a mile. what? A milestone. Yes, and a big one. Yeah. And Must 6 years. appreciate. I do. Must appreciate. And you mentioned ukuthi siyoxoxa ngelinye ilanga. Yeah. Ake sixoxe manje. Oh. Lesikhathi uthi idlozi. Yeah. Akusiyo ugogo, akusiyo umkhulu. Sixoxe ngelinye ilanga. That's what you said. Abatana siyasayibamba lana. Kodwa soyiphinda futhi. Ungizwe kahle mkhulu nawe mmameli lapha ekhaya. Yabo lesiphiwo lesi sinenjula kakhulu. Sinenjula kakhulu sinemfihlo. Khona ezinye izinto abangasivumeli ukuthi sizidalule. Ngoba phela lo msebenzi wethu obungoma imfihlo mkhulu. Akekho umuntu ongavela lapha umuntu nje. Umlapha ngesiphi ngani? Phela thina asifani njengodokotela wesilungu. Awu phela wena mawugula kudokotela wesilungu uyakubuza ukuthi yini inkinga yakho? Uyashisa? Uyakhohlela? Isifuba sibuhlungu? You understand? Thina mawufika kithi sivele uhlale phansi sixoxele yonke inkinga yakho. Ungasixoxelanga nje. Sikubizela igama lakho, sikubizela ama date wakho yonke lento le. Bayazi abazekhaya. Manje ucabanga ukuthi wena ugogo umkhulu wakho isithunywa angaxoxela zonke lezo zinto. Sixoxe phela. Kunethonga, kunedlozi. Ngizwe kahle lapha ekhaya kunethonga, kunedlozi. Kube nabavikeli bekhaya. Zintathu lezi zinto. Kunethonga, kunedlozi, nabavikeli bekhaya. Ne? Abavikeli bekhaya, abasusi besibongo. Abasusi isibongo uthiwa umbatha. Ukuthi umbatha udabuka kuphi? Amakhehla lawo kuthiwa umbatha. Phela kukhumbula izibongo amagama. Isibongo igama. Bekuthiwa ubaba wakho maka usehlula manje. Bese kube khona wena. Athi wena ubani uphatha nani? Bathi uphatha nani kasehlula manje? Abasusi besibongo lapho. Which means umsusi wesibongo bani usehlula manje.
ibona insika yani yekhaya. Ibona basuse yonke le generation, yonke le lineage le iphethwe ibona. Bese khona kube khona yini abavikeli bekhaya. Amongst them khona bavikela yini ikhaya ukuthi zonke ingane zasekhaya zegazi lethu ithine sobavikela nokuthi kungabi nengozi ungabi nani. Bese kube khona amathonga. Ithonga umuntu wayephila emhlabeni owandlula emhlabeni wawela kuphi kwelamathonga kobaba omkhulu nokhokhokhulu. You understand? Ithonga leli mawunomsamo ekhaya mawushisa impepho. Ushisa impepho kuphi kubasusi besibongo nethonga. Hayi idlozi. Umsamo sekhaya nje umbatha wena la ufike khona kuRondo thiwe ubikelwe khona uphahlelwe khona kuthiwe nayi ingane ibuyile ekhaya mas. Mawushiso limpepho lapho kubathwa ila ibane kwenziwani kubikwa kuphi kumathonga. Hayi idlozini. Ngizokexplainela ukuthi yini idlozi nginichazele kahle. Idlozi akulona ugogo wakho. Ugogo wakho umkhulu wakho isithunywa uyithonga. Kulaba abaphiwe abanesiphiwo sokwelapha sobungoma sengulo lebuhlungu. Abogogo nabomkhulu abasebenza wona lo msebenzi baphenduka baba yithunywa ngoba naye lengane ephilayo la emhlabeni isithunywa mas. Kungako kuthiwa yini isithunywa. Ugogo wakho uyena mawuhlela esigodlweni uyakwazi ukuhlebela, uyakwazi ukuguide imilayezo ezayo ebuye edlozini idescender iya kuphi kugogo. Ngoba lo moya wedlozi unemfihlakalo uyasinda. Lo moya wedlozi mawungawubona hey mkhulu la uhlala khona ungasaba ukuya khona. Manje uvela ngobani ngogogo kanye ngomkhulu oyisithunywa. Usendela imilayezo kugogo kanye umkhulu atshele wena. Nawe uyothi mawundlula emhlabeni bese uwela kwelamathonga. Awubi idlozi. Ungizwe kahle mase ushonile awubi idlozi uba ithonga. Kodwa if bowumngoma la emhlabeni usebenza abantu uthunyiwe uphenduka nawe uba isithunywa. Uzomela i10 yakho ukuthi ubuye emhlabeni usebenze phakathi kubani kuphathanani. So isithunywa sikabani sikaphathanani. Naye uphathanani yini uyisithunywa. Makandlule emhlabeni nayo yomela i10 yakhe emathongeni bamthume naye. Ngoba umoya wedlozi uwona ogavina yonke imimoya yobungoma. Wena unalo ithonga. Nobani wonke umuntu onganawo isiphiwo lesokulapha abantu sobungoma unethonga kodwa idlozi akanalo. Idlozi lihlala kumuntu onesiphiwo ophiwe umsebenzi wokulapha. Ngoba lo sikhuluma ngamakhosi. Kuneyindlondlo zasemanzini. Yilona idlozi le. Le mimoya yasemanzini ephila khona. Yilona idlozi le. Kuneyindlondlo sentabeni. Kuneyindlondlo semqolombeni. Kuneyindlondlo zaphezulu, kuneyindlondlo zaphansi. La uthi khona mawumngoma sowukhulile bese uyayibona lento. Mawembathwe inkanyamba, indlondlo yakho inkanyamba, yilona idlozi lakho le. Yila udraw khona yini amandla ajulile. Bese akutshela ukuthi na ngoba umngoma nomngoma ne le ndlondlo yasekhaya ngoba lento le awuthathi manje usaphila la emhlabeni. Dala yaba khona ekhaya. La bebasebenza wona lo msebenzi, bebasebenza ngayo le ndlondlo. Manje yandlula from generation to generation, generation to generation. Ngoba kuona umoya wasekhaya. Kodwa umoya olekelela ekhaya. Ukuthi sikwazi kulapha yini isive. Nokuthi sikwazi ukuphilisa abantu. Ukuthi lo msebenzi ukuthi umuntu makafikile esigodlweni anezilwane, ukwazi ukulwa nalezilwane. Bese bayakutshela ukuthi wena kusuka manje uzosebenza ngesiziba nangomfulo othize. Ila indlondlo yakho khona incike khona, idlozi lakho lincike khona. Lapho bazokubiza ebusuku ngelinye ilanga. Ikubiza le ndoda ithi simbiza umkhulu. Akubiza umkhulu if wakho wasentabeni uzokubiza nakhona udibana naye. Bese nixoxe bese nenza niyavumelana nenzana akutshela ukuthi sisebenza kanje nakanje. Ngoba mina angeke ngithole ngithatha umuntu ngentabeni, ngiyapha entabeni mina.
sikhona isigodlo sami esinye sesigangeni amaningi esigangeni hayi entabeni ngoba idlozi lami la kuphi elasemanzini indlondlo yami yakuphi yasemanzini so idlozi akena ugogo akena umkhulu kodwa imimoya esiza ukuthi silapha abantu ekunika amandla mawungakayitholi le moya yedlozi ubukhosi bakhe abukapheleliswa ngoba le mimoya ayikazivezi kuwena usasebenza ngani ngesithunywa esiugogo kanye singumkhulu until uzukhule ngesimo sani somoya bese lo moya wedlozi uyakwazi manje uswenzani siyaziveza kuwena manje bese uyakwazi ukwenza izinto zenzeke but it touches a move umuntu afike namhlanje into zakhe zivalekile umsebenzi into zakhe zivule ungatholi umsebenzi athola umsebenzi bantu baze bathi no magic so idlozi nethonga azifani wena mawundlule emhlabeni uba yini uba ithonga ngoba wela kwelephi kwelamathonga angeke ube idlozi ngeke ube idlozi imimoya elawula umhlaba ngoba ibona mabafuna manje lini izulu lizona izulu noma lishisa noma lingaququbala babadalini alini iyona imimoya elawulayo le ilasi idonsa khona amandla kodwa lento iyimfihlo isemfihlakalweni ingoma abangoma abaningi abayazi lemfihlo bacanga ukuthi idlozi ugogo umkhulu isibathi amanone ingane encane la abahlanzekile abadlula emhlabeni bayenzeni kube nami umndiki kube nani kulona idlozi lelo amathongo bonke la idlozi umoya okufiwelayo phezulu komsebenzi onikwe wona ngoba lento yasekhaya Okay. that's why abanye bazothi umuntu unenzunza umunye akuthiwa uthi unenkanyamba yili idlozi I'm coming to Inkanyamba actually, yeah. because you mentioned Inkanyamba. And now I want to understand, ukuthi Inkanyamba nememedi kuyafana? asifani mkhulu Okay. neshape yazo ayifani Okay. ngoba inkanyamba angeke ngithanda ukuyidalula ukuthi njani sizoxabana nomkhulu kodwa ihlukile yona yabo khona inkanyamba engathi iba neimpondo ibe neintshebe kube nenye nephaphu la ibe nephondo so zihlukile umfazi nendoda zihlukile azifani intombi endala yasemanzini ehlukile phezulu umuntu ezinye ziba nezandla ezincanyana kanje phansi bawufishi kodwa naye yakwazi ukushintsha khona ezimnyama khona ezimhlophe so nenkanyamba khona inkanyamba emhlophe khona inkanyamba emnyama engizaziyo mina engambulelwa zona emnyama nemhlophe engizaziyo lezi yezemibala angizazi angazi ngizibona I even doubt ukuthi za exist Ezimnyama. eziyezemibala ngaze emhlophe nemnyama inkanyamba. Okay, just please educate me here. Yeah. Umoya wenkanyamba umunawo. Is there any signs or anything that differentiates and what? Ya yazi kuyenzakalani mkhulu. Ngizokuxoxela namhlanje abameli ngibaxoxela lapha ekhaya babukeli. Into eyenzakalayo nansi angithi ugogo wakho uyisithunywa. Angithi maka yisithunywa uzothi wena mawulele bese uthonga ugogo wakhe azakwena. Bese ugogo akutshena ukuthi mamela ke akukhombe iziba thizeni. Umfula thizeni ne okanye akukhombe intaba thizeni athi ngelanga liso kumele uhambe ngesikhathi esiso uye kuphi uye endaweni eso uyodibana nomoya oso abanye le ndoda yakwazi ukuvela kubo baningi bazotethify abaningi ivele kuyena ivele ngelihle elikhulu elibovu bese imfinqa imthatha omunye imfake phakathi emanzini ibuye naye imkhombe enyize kuye ime kanje imbheke yenzani yonke imikhuba le yenzayo ayahluka amathongo abantu so which means lo moya lona ukuthi uxhumane nawo through ini ithonga lakho awuveli uxhumane nawo wena direct ngoba lo moya lo heavy mkhulu lento risky awuveli nje ungena esizibeni ongasazi ngoba lesiziba usazi ukuthi kunendoda enjani ephilayo la kungako uthola manje abantu abayimanzini bayandlula emhlabeni bayanyamalala
ngoba phela awuphiwanga logcobo lokuthi uye kulesa siziba kodwa wena uthatha abantu kodwa Are they wena fine? kodwa wena uthatha abantu ubayisa kulezo iziba lezo ongasazi ongasayinwanga sona ithonga lakho ngoba ubone udabula isabantu esizibeni nawe usofuna bathatha bayise kwisiziba ongasazi thothi le ndoda iyalwa nawe ithi cha phela mina ngikwazi ndoda asikaze savumelana ukuthi uzosebenzisa lo muzi wami kodwa namhlanje songithola usebenzisa umuzi wami bese ithathe 2 yabantu 3 so le mimoya iriski Kakhulu. iriski kakhulu mkhulu ngoba le mimoya ibuye kubize ebusuku bese kube khona Mayibize ebusuku. uyangena phakathi bona sekuyimfihlo la bese kube nemimoya ke siphila nayo ke yalamadoda amakhulu la angithi nayo uthothi isikhwama sasekhaya abaye bazothi impundulu kwaXhosa bathi impundulu abaye bathi umkhovu bathi nini naye isikhwama sakhe masikhona sinayo into yakhona ukuthi manje kumele ukwazi ukuthi le mimoya uxhumanisa ingalwi ngoba isebenza ngokufana abaye nto banabotikoloshe thothi lo moya unomoya omkhulu wasemanzini okanye umoya omkhulu wasentabeni ukunala abadoda lawo amakhulu la kumele ukwazi ukuxhumanisa ukuthi angalwi azizwane ngoba sebenza into eyodwa. Double Uvalo, yazi ngeke ngizokuthiwa mina into ekuthiwa. Okay, let me put it like this. Do we have into ekuthiwa ama-boys? ama-boys phela ama-boys i-plural masithiya ama-boys i-plural angithi ubuningi into eningi so under ama-boys kunemkhovu kunabotikoloshi kunani Oh. yes iyo le ngicela uku-explaina ukuthi sometimes uba notikoloshi ube nomkhovu. Oh no, it's just because I once heard ukuthi ayikho into ekuthiwa ama-boys. Khona kanjani Tikoloshe enomkhovu. kanjani ama-boys i-plural angithi it's a name ekuthiwa so uyibhanqa yonke le moya utikoloshi nomkhovu nani piano uhlanganisa zonke under one name ayi phela manje uyahloniphisa umuntu ama-boys. No, I think it makes sense. Yafana njengomuntu omunye umuntu azothi amadoda amakhulu. Yeah, no, it makes sense. You know why I'm saying it makes sense? Because now you're explaining it. Yeah. So uma sizothi ama-boys ila bantu labo oqeda ukuba mention. Yes, angithi phela manje usukwenzani abafuni babize kabuhlungu. Yabo? Abanye bazothi amadoda omsebenzi, abanye bazothi amadoda asemgedeni. Abanye bazothi amadoda asentabeni. You understand? Manje wena mawuzothi aware ama-boys ethoda angazi mina uphila komuphi umhlaba. Okay, let's ask. I just wanted that clarification and just wanted to understand that what you once said. Yeah. Ngicela sikhulume ngomlanjana mara ngicela sijuleke manje. Yeah. Hey. Ngicela ujule. And nginama questions amaningi. Basically manje sikhuluma ngomlanjwana nomshado nesintu. Yeah. You are very big when it comes to isintu. Yeah. So I'm sure you'll be able to educate me and the manches. The platform is yours. Yeah, yabo masithinta indaba yomlanjwana mkhulu. Nawe mmameli lapha nawe umbukeli lapha ekhaya. It's a very sensitive topic. Umlanjwana. You understand? And imlanjwana eminingi ayithandi kubizwa ngomlanjwana. Kodwa iqiniso. Umlanjwana ngeke uchinche ngeke uguquke. Ngoba uzenzanga ukuthi bomlanjwana. Kungani bathi umuntu umlanjwana ngoba lo muntu unomlando ongaphelelanga. Bathi nomlanjwana umlando omncane ongaphelelanga. Which means wena nomlando wakuphi wasekhaya komama, umkhaya kuphi kagogo. Umlando wakho omncane kodwa umlando wakho baba awunawo. Awunawo. Ngoba phela ubaba azange alobola azange ahlawule ekhaya kuphi kabomama. Wena uzayelwe kuphi ekhaya elikhulu kuphi kabomama. Wakhuliswa ugogo, wakhuliswa umalume, wakhuliswa ubaba. Ubaba azange kwenzele lutho. Ubaba azange kuhlawula azange kulobola. Azange ayenze lutho empilweni yakhe. So uphenduka kuba yini? Umlanjwane. Whether umfana uyintombazana, umlanjwana. Umlanjwane lo ngoba lo muntu unomlando omncane. Umlando wakhe phela kuphi kagogo. And uyosebenzisa isibongo sikabani? Esikagogo. If umkhulu washada ugogo, bayenza yonke bacaca, bayenza yonke into, futhi usebenzisa isibongo sikabani? Esikamkhulu. If azange umkhulu walobola ugogo wayenza konke okufanele kumele ayenze nemfanelo, which means usebenzisa isibongo sikabani? Sikagogo. Imlanjwana ihlukile.
khona sebenzisa isibongo sikabani sikamkhulu ngoba umkhulu wathatha ugogo ngokosiko waphelelisa. Sometimes umkhulu azange athatha ugogo azange amenze lutho manje uzosebenzisa isibongo sabani sikamkhulu and there's nothing sagogo and there's nothing wrong la. There's nothing wrong ba umlanjwana. And mongabuka ibuke lento ama stats amaningi ngiyakutshela nawe ekhaya uyibuke lento le. Imlanjwane iyaphumelela. Check ama stats. Bazo comment ngifuna ni comment la ngaphansi. Imlanjwane iyaphumelela. Kumoshakala kuphi umuntu mahamba ayozilobola ayokumngoma athi hamba uzilobola ulobolele ubani ubaba wakho. Kuvele kubheda izinto kodwa siyaza la. Sizoyijula lapho kakhulu. Anti uthi ufuna sijule. Yes. Yeah. Manje umlanjwane ngiexplainile ukuthi uyini. You can proceed now. Right. This is a plan. Manje inkinga ivele bekuphi? Lengane ikhule ekhaya kagogo. Ikhuliswa yini? Inhlanhla nezibusiso zikakuphi? Zakagogo. La umama zalwa khona. And ubaba zanga yenze lutho. Bese lengane mase ikhulile. Kunezinkulumo eziningi manje. Angazi ukuthi mina whether lento yokudukisa abantu into eyenzwa intentionally noma angiyazi mina lento le yangixaka ngingayithula ngayibuka ngathi manje abantu abantsundu sebayadukiswa manje. Uthola ikhehla lidala elimpofu litshela umlanjwana ukuthi hamba lobolela ubaba wakhe ekhaya kini. Ngani? Ngeziphi inkomo? Athi wena hamba ekhaya kini kababa. Orafike umngoma athi kuyena inkinga yakho ukuthi into zakho zihambe slow ukuthi usebenzisa isibongo sakuphi sakagogo okanye sikamkhulu ekhaya kabomama. Wena kumele usebenzise umsamo nedluzi la kuphi la kubaba kanjalo akwenza la ngalutho labantu. Bese nawe uthwala ikhanda lakhe elikhulu elisindayo. Uthatha inkomo nomnotho nikwe izalukazi ezasekhaya kabomama uzisa kabobaba bese ziyabuya kabobaba ziyakaya kagogo. Who's fooling who? Uthi wenzela ubaba in the name yokuthi uyazihlawula uyazilobola. Juthi wena uyazilobola manje. Juthi kwangena emashithini nomama manje. Uzilobola kanjani? If ubaba uyaphila makakwenzela kulobola. Akuhlawula. But manga nayo imali. Impela makayenza iplan uba khona abafowabo ngithi. Ngoba phela kunamacala amaningi lapha. Kumele uhlambulule lamuso. Ngoba wenza icala. Akhipha inkomo yesondlo. Bese akulobola. Nalabo uthokuthi omunye umlanjwane. Uthokuthi ubaba amhlawule. Eze ukuthi ubaba wangihlawula. Kodwa ukhulela kuphi kabomama. Bese uyahamba uyoshintsha isibongo biza isibongo sikababa. Bheda izinto. Ukuhlawulwa akusho ukuthi soyingane yakubaba. Wow, I love that. Ngiyocela yini intethelelo ukuthi ngiyaxolisa ngene emzini wenu ngaqhekeza. Ngamosha. Athi ngale mbuzi lena ngenzani? Ngiyahlawula. Inhlawulo akusho ukuthi soyingane yakuphi yakubaba. Akusho ukuthi songasebenzisi isibongo sakababa. Antila zakulobola. Awusebenzisi isibongo sakubaba ubaba akakulobola. Noma ngakuhlawula inhlawulo akuyona ipermit ukuthi uye yemsamo wakubaba. Uthola abanye uthokuthi manje phela kubaba bawutsotsi. Sometimes uthola omunye uyamazi baba wakhe. Kodwa ukhulela kuphi kabogogo. Uyakwazi ukuya kabobaba. Makafika kubaba ubaba amfaka umoya umuntu. Athi phela wena uyingane yala kamazibuko. Awuyona ingane kadladla kabukadladla wena. Uyingane kamazibuko wena. Wena uyingane yala ekhaya. Yabo ufuna umgodi manje ugqiba yini amanyala wakhe. Sikafuna lengane yenzeni mayifika le kadladla itshela ugogo ukuthi gogo phela mina ngifuna ukutshintsha isibongo biza isibongo sikababa umazibuko. Njani phambanisa ingane into zengane. Uthoda abanye uyibuke le ntombathi. Uthoda omunye uyiprofessional. Asebenza athenga imoto athenga umuzi ayenzeni. You understand kube kuhle impilo yakhe. Bese hamba sibuyisele ekhaya kabobaba. Anike labo abomkhulu abomncane imali ukuthi bomhlawula bamlobole ngani. Uvela kubhede. Ayiphele ne6 months into zakhe zivele ishabalala. Phele umsebenzi. Le nto imenzela isichitho. Ngoba phela lezalukazi lena nomakhehla wangale zithi mara sikukhulisile thina. Wathwalwa yithina. Wazi yonke lento nayo yethu.
manje wena usuyasijikela sobona ukuthi lamakhehla ngale angcono kunathi bese bakuphuca konke kwabo thothi umuntu phela umsebenzi abanye bathola ingozi bathatha umuzi phela umshado akuyona inkinga kuba mlanjwana Okay. nalento ukuthi uzwe kuthiwe khona ngitopic futhi ejulile mama cishe ngayithinta so yes ibona Ithinta double over. yabo khona omunye umkhuba wena phathanani ningimamele lapha ekhaya umama nobaba ubaba zanga lobola umama azamenzele lutho ne bese bathi hayi labantu bafika umngoma bathi hayi labantu bashadisa kanjani abantu ubani uthi bafuna ukushada Ubani uzosho njalo umngoma uzosibashadisa? yenzeka maningi ama-client afika lapha kimi bathi sibuye ushadisa umama nobaba ngento abasekho emhlabeni umngoma uthi hayi thina inkinga zethu zenziwa ukuthi umama nobaba zange bashade babashadisa akuvele kumoshakala mkhulu ba open a can of worms. Actually, I had a question, I think, on that, because ngibone mangikhula, I think ngibone mhlambe kushadisa ugogo nomntwana omncane. Kanjani? I will always ask myself ukuthi manje le ngane encane eshadiswa nogogo izoshada kanjani? Ngoba ugogo uzoba nesikhwela ngithi phezulu kwale ngane. Oh wow, angithi bazothimela umkhulu. Umkhuba phela. Imelo omkhulu kanjani? Ubani uthi omkhulu futhi? Ngabe umkhulu uyafuna ukushada nogogo ngabe idala bomshada mase. Manje wena ubathathela isinqumo kanjani? Angithi lento ukwenza ama decision wrong. Kungawo ngithi manje iyangixaka that's why ngime away from social media ngoba ngiyibona ukuthi manje social media seyinomkhuba. Ilahlekisa abantu. Utela umlanjwana ukuthi uthatha inkomo, uthatha isibaya sika gogo, usisa kabubaba basibuyise ngapha. Kanjani? Awukwazi ukuzilobola umlanjwana. Awukwazi ukuzilobola. Uzilobola njani? Uthi hayi uvala amanyala kababa wayengazenzelanga yena saphini ngoba phela wena uyingane yangale kulungile there's nothing wrong phila ngale kulungile mos. Okay, now here's the question, because you've explained and you're not done. Yeah. I told you this is your episode, Yeah. so it's just a question, but you can go as far as you can. And actually, this one is for you. If you can get the Brad Dev, if you was Brad Dev. You should ask him, how do we fix all the wrongs that our parents did in the past? E.g., my parents did not get married correctly. You see, the question, I think, what you were saying, but I was conceived before marriage, and I'm now using my dad's surname. Yes, so now we want to know the fixing of this. Uyabona lo mbuzo loyo lengane izalwe umlanjwana. Ngoba izalwe ngaphambi kokuthi bashade, mhlawumbe bashade ngesilungu. Azange khitshwa amalobola, azange cacwa, azange yenziwe, azange atholwe ngenyongo mama. So lengane yini umlanjwana. But manje ngemikhuba na bad advices bese athatha isibongo sabani? Esikababa. And I belong ngale kumsamo kababa phela. I belong ngapha kwizalukazi. Kodwa le iyalungiseka. Kodwa ngeke ngisho la ukuthi ngidala ukuthi silungiseka kanjani. Angifuni uku-educate izangoma yabo lento iyimfihlo. No, I think it's enough what you just said. Kumele akwazi ukuthi lento sicela intethelelo phezulu kwamacala abantu abadala abandlula ngayo emhlabeni. Kufuneka yini? Intethelelo phezulu kwamacala abantu abadala abandlula ngayo emhlabeni. Kunosiko olenziwayo. Ukuthi lamacala lawa angahlali phezulu kwakho. Ukuthi vele wena wathi ukhula vele ngaso lesibongo sika baba. Akuwena khona umunye umuntu ukayithule sinalo. Khona umunye umuntu ozitshintshile isibongo yena. Sikakudala. Lo inecala wenze so wenze into ongayazi so zenzela amashwa. Bese ube khona othi makazalwa asesemncane anikwe isibongo sika bani? Sika baba. Loyo nikwe isibongo sika baba angazilutha ingane simcelela intethelelo phezulu kwamacala abantu abadala abandlula ngayo emhlabeni. Ukuthi la macala lawo yana noma ngasitshintshanga isibongo kulungile. Ngithi sometimes uthola umunye uyi-academic isika nani manje sabo sekuba complex manje and manje abona i-home affairs yethu la e-South Africa seyi-street kakhulu manje bazocanga ukuthi manje sowenza ubushofu yabo. Kodwa lo tshintshela isibongo
le seyinenjula kakhulu. Wow. Kumele ahlanjululwe, abuyiselwe ekhaya kubo, kabo mama, kagogo ngosiko. Wow. So tell me, what if ngikhulele khabo mama, Yeah. ngumlanjwana, Yeah. and nomama mbeka umlanjwana, Yeah. then basethola mina. Yeah. Then mese ngithenga umuzi Yeah. mina. Yeah. Then ngifuna umsamo wami or ngifuna ungenisa idalwa or Lo muzi idalo uzosifaka ekhaya kini ezasekhaya kini kabo mama. Awufaki zabo baba, usifaka kanjani ngoba yakolota. umama beka umlanjwana. Yes, usebenzisa sona sisibongo lesomlanjwana. There's nothing wrong about umlanjwana. Ufaka bona lapha sekhaya kabo mama mos. Ufaka kanjani amacala ekhaya. Ngoma ufaka lapha kuba ufaka icala mos. Thuthi uzenzela isigcwagcwa ufaka. So I can't put angengikwazi bafaka kanjani ngoba abayenzanga lutho empilweni yakho. They were absent. Okay. Awukwazi ubafaka. Noma ufaka idlozi ufaka lona leli lakulo lomlanjwane wakho. Uqhubeka ngalo. Until generation comes to phela yonke. Mana lezi zinto zesinto Deep zicomplicated. umkhulu. Deep uzothola abanye bathi hayi ngoba phela uyingane yomfana kumele uhambe uyosebenzisa isibongo sika baba kanjani bakoloda mkhulu. But manje sithola amacala abazali bethu. Angithi lapho kumele senze umsebenzi wentethelelo. Sicela intethelelo phezulu kwamacala wabandlula ngayo emhlabeni. Ukuthi angahlali kuwe bangakuthwesi bona. Hey, these things are Ngoba lento ibanzima kakhulu, iba yi-challenge kakhulu kumuntu onobizo omngomo. Ayashaya mkhulu. Ayashaya. Ngoba ugcina uthwasa idlozi elirong. Ugcina ufaka amadlozi arong emsamo. Bese uthola umsebenzi wakho uvalekile manje. Akungeni umuntu, akungeni lutho. Uthola ngale kathi usesesikhupheni usathwasa, bokwazi ukuhlola, ukwazi ukubona. wow. Kodwa manje bakuthatha bakubuyisela ekhaya ngendlozi lakhabona kubaba bese kuvaleka yonke into, kuvaleka amaphupho, kuvaleka ukuhlola, kuvaleka abantu, bangangeni ingangeni nemali, umvela umbashe nje. Well, okay, let's come here now. The disadvantage and advantage is elobolo, like malenziwe, because sometimes I'm sure, like, okay, the disadvantages, ubuhle nobubi, belobolo. Yabo ilobolo isintu. Abanye bazothi usiko, kodwa kulona usiko isintu. Okay. Ukuthi umuntu, okay asiqale senze kanje. Kunosiko kunesintu. Okay. Kunani? Kunosiko, kunesintu. Usiko wena umbatha. Ukuthi nenzani ekhaya kini nombatha. Kodwa isintu is a governing body yomuntu onsundu. Ukuthi umuntu onsundu ulotshelwa ngeenkomo. Isintu leso. Oh, I love it when You you understand? call it, Isintu leso. Bese kuba nosiko lokuthi okay thina singamaXhosa silobola ngeenkomo eziwu6. Kuthiwe thina singamaZulu silobola ngeenkomo ezingaki ezi11. Bese kuthiwe thina sale ebukhosini silobola ngeenkomo ezi50 or ezi100. Sekuyini usiko lolo. Kodwa isintu sithini umuntu wesifazane ulotshelwa ngani ngeenkomo. Manje sekuya esintwini ukuthi culture so iclan so yenzani ngaphansi kwesintu. Kodwa ngeke kuyolobola ngeembuzi. Ngoba isintu asivumi. The governing body yomuntu omnyama ayivumi. Ngeke kulobola ngeenkukhu. Sekuhluka manje inamba zeinkomo ukuthi zingaki. Abanye bazokujoda okay kunenkomo okay umuntu usika nengane kuphulwa inkomo ezi2. Inkomo kababa nekamama ayisekho. Abanye bazothi hayi cha thina siphula 1 kuphela. You understand? Kodwa kumele kube khona inkomo ephulwayo ngoba phela uhlulekile ukuziphatha. Khona abanye bathi okay uthole ingane wena ngaphambi ukuthi ulotshole. Ne? Watholiswa umunye umuntu ingane. Bese wayolotsho let's say ingane utholiswa uphatha nani. Bese udabula ufuna ukulobola wena kodwa unengane clear. Yabo? Bese sithini isintu sithi le ngane lena ngoba iwumlanjwane le ngane. Ingane kumele isale kuphi? Ekhaya.
bese ngesintu bese bathini abanye bathi cha thina lengane lena uyakwazi nokuyilobola wena ize nomama yabo abanye baze bayenze amasiko mboleko imikhuba esintwini esikweni bathi cha lengane wena dabula ungakuthatha uyichintshe isibongo ibize isibongo sakho kanjani ngoba uyizali lengane ibize isibongo sakho kanjani lengane ungayizali yenza isiko lakini kanjani noma umama wakho umlobolile wayenza yonke into akuyona ingane yakho le awukwazi ukuyichintsha kungako ngithi lemikhuba le i-wrong and iphuma la ku social media ingane ungayizala ukuba ifana nengane uadoptile awukwazi ukuyibiza isibongo sakho awuyizali ingane ayikwazi ngoba phela lengane uyayikhesa igeneration yayo yonke is cursed makaba nengane kusasa babiza isibongo si-wrong baphahla umsamo wrong ongabazi lengane iyeke isibongweni sayo kodwa yazi ukuthi ledlozi leli lakambatha yilona elinkhulisile mase izokhipha izoyenza umsebenzi wokubonga maybe ikhipha inkomo yokubonga abakambatha bese ikhulile ngithi ithi ngiyabonga amakhehla nanzalukazi ungisingatha ningibathe so ingane ungayizala ukwazi ukuyibiza ngesibongo sakho noma umama wakho umlobolile wayenza yonke into wacacisa wayenza yonke into awukwazi lengane ukuyichintsha ibiza isibongo sakho ayisali lapha ekhaya kagogo ibiza isibongo sika mama. Okay, let's come here now. Ubungozi ke uma ilobolo lingenziwanga kahle. Yabo ilento leyo ukuthi isintu namasiko sesibaleke kuwo kakhulu if drifted far apart from kuwo. You understand? Into ebalekile nathi kubalekile ukuphahlelwa. Lengane iphahlelwa ngithi bayafika bazocela ubuhlobo obuhle. Mhlawumbe bakhethe balethe lezo inkomo lezo baziqhube. Le inkomo lezi kumele zenzweni ziphahlelwe babikelwe amathonga wala ekhaya ukuthi phela nangu nombulelo na ingane kabani kambatha usiphiwe izocela ubuhlobo obuhle la ekhaya nazi inkomo aziqhubile aziletha la ekhaya bese kushiswa impepho bese kanti kuyemsamo kuyobikelwa yini amakhehla nezalukazi bese lapho indlela eright yonke into izohamba right after lokho kodwa doti le inkomo lezi nayo yonke lento lezange yaphahlelwa zavele zafakwa nje lelo lobola recognize ngoba ubikanga uphahlanga manje sesilobola ngemali. Yes angithi noma kuyimali iyathathwa isemsamo la kushiswa khona impepho indlu yempepho bese kushiswa impepho bese ibekwa phansi kuthiwe makhehla nenzalukazi na imali phela namhlanje umhlaba sowashintsha sekulotshola ngemali imali sekuyiphepha kusanga inkomo ngale imali lena bazocela ubuhlobo obuhle kunombulelo bese manje sowenzani soyaziwa lo lobolo kuphi emsamo kodwa mangayenziwanga lokho inkinga kufanele nje ukuthi ukipitile. Hey, I'm just worried because manje hey sesibhadala amalobolo emafletini emqashweni ukuthi hey ungikhumbuza sinye story mkhulu that's another problem. Kwafika linye client likhala mkhulu ulobola intombazana kubangani bakantombazana ayibamshaya fika kimi uyakhala ngithi hayi ngithi phela ilento yenu ukuthi nani anisabiza abantu abadala nawe solotsholela umngani wakho is a problem ngoba phela ilobolo wathi nje wangalenzi right yonke le system le is dead ngoba phela wena uzocanga ukuthi ulobolile ngendlela eright angithi bese ngelinye ilanga sonezizukulu senengane ngithi bese le ingane lezi zibiza manje isibongo sikabani esakababa bese masifika kumlapho kwazi ukushaya umhlahlo abone ukuthi cha umbaba nomama lento yabo ayiveli emathongeni so nalesibongo seni si wrong yebo manje ingane sesithwele amacalani abobaba ngoba phela le lobolo azange lalandelwa ngokusiko nangesintu ngoba phela kumele kuphahlwe lapha kubikwe. So it's too deep umkhulu and dangerous ungako namhlanje senze kanje ngilwi nabantu ngangizwa kahle kabi lapha ekhaya ibuka i-divorce rate inganani labantu abantsundu ibuka i-divorce rate kakhulu yalabo abasontayo bathi bama-Christian angilwi nokuthi umuntu uyi-Christian uyasonta uyenzani ngoba lapho phela ngithi manje usuku yenza kuphi esontweni ngakho lobolo phela lapho 6 months down the line yaphela umshado. Okay,
Now, what I want to understand, since I was asking you about the advantage and disadvantages of lobolo and the importance of lobolo and the danger of lobolo. Yeah. Pastor Nimbat decide to go and marry a white woman. Yeah. Do I still need to follow all the procedures that the Goonies follows? Ngokwesintu mkhulu. Ngoba phela manje sowulahlekisa ingane. Khumbula abantu abamhlophe isintu lesi abasilandeli. Banesiko lawo balenzayo eliyimfihlo angeke silidalule namhlanje silidalula ngelinye ilanga. Kodwa yabo so uya complicate manje. You advise them ukuthi don't cross breed. But love is love. Manje le ingane izophahla kanjani ngoba phela lapha so khipha amalokonja. But are you not limiting people now or limiting yourself now? Into enzakalayo manje kodwa manje yabo so lahla isintu manje. Ngoba manje lapha mayoyilobola lengane yabantu akuphahlwa lapha. Abaphahli bona. Mawufikile nje babeke nayi ilokonja yini stretch tent bafaka wabamhlophe bafaka amabhaluni. You understand? I am lost. What is love? What is love? There's no love emhlabeni. There is love. There's tolerance. There's tolerance. Maybe you don't know what is love. You know why ngithi look uthando. Buka umuntu oshadile. Ngoba saqala basesenyuli married. Bayathandana. Asibatshela bona bayathandana. Isikhathi masiya sibajwayelene sibaphila bonke. Lo thando lisa exist. I double over. Let's pull it. Amen. Sibayini? Sibathathana as a brother and a sister. That's love still. Don't you love your brother? Don't you love your sister? Yeah, tolerate. Okay, here's the question from Emanchi. Uma umuntu useshadile wathelwa ngenyongo bese wahlukana nomuntu wakhe. Uyakwazi yini ukuyoshada ngaphandle ekubeni usathelwe ngenyongo? Yabo ngokweqiniso mkhulu. Umuntu wesifazane akagani kabili kathathu. Lo muntu and ukhumbule ukugeza inyongo yelobolo inzima. Akusiphi ne for sure. Ngoba number 1 lapha la bekandela khona kumele bamkhulule bamhlambulule. Kumele bamkhulule bamhlambulule. Bamphahlele emsamo. Babike ukuthi phela le ngane sezihlukene manje zihlulene. Kube khona imbuzi abazomhlambulula ngayo. Bamkhulule ekhaya. La bekandele khona. Kuba ngconywana, fani kuba ngconywana. At least there's a percentage of yabo. Kuba ne probability ukuthi at least mhlambe angamthola umuntu. Yabo, ngoba phela manje mangahlambululwanga ngazange ngakhululwa ngale kuba iproblem. Ngoba ngale kumele kube khona imbuzo. Bamenzela usiko, bamphahlele emsamo. Angithi wathi mangena ekhaya wangena ngembuzo nangenkomo yakhe. Yokufakwa ekhaya ngithi. Waphahlelwa wabikwa ekhaya ukuthi nangu phela umakoti wenu. Noma sebahlulene kumele kuyenzeka le same thing. Manje inkinga i-challenge bankulu manje. Lo muntu akasekho labamkhululile. Manje lo munye umfana mafuna ukumlobola inkomo ziyapi? That's the biggest question. Most people they fail to understand that and answer that. Help us. Inkomo lezi azika boka kamontombazana. Kumele zobhadala lapha yazi buyele lapha ubomkhonyana. Ngoba phela bamlobola ngithi. Manje bahlulene bona. Ndaba azifuni awubona manje TV kunale show ubuyisa what amalobolo. Inini ngifuna ukubonisa ngithi ukuthi abanye abantu bayademand amalobolo wabo. Told their voices are not voiced out. Yabo abanamandla mabafika lapha abomncane abomkhulu abathembisa ukubashaya bababulala. Umunye egcina asiduba zingane. So umuntu oloko walotsholwa uyinkinga mkhulu. Okwathelwa ngenyonga komunye umuzi uyinkinga. Hey, but I think now we've got a lot of people abahamba beyoshada still. Angithi kube ngakhululwanga ngale. Phela labo phela sokumkhokha nge. That's why I tell sometimes indoda yakhona egcina manje umzansi lana or la isuswini kuba khona ilumbu elenzakalayo lenzani uthola nomnumzane lo wasekhaya kasasebenzi. Ngoba phela sothatha umkhokha la. Kunzima yazi kufana njengani?
ujole nomuntu othelwe ngenyongo oshadile walotshola wacaciswa wayenza yonke into danger lento uthathele ukufa akuhlukanga nje ngokulala nomfelokazi angakhiphi inzila akuhlukanga into eyodwa ukuthi ujole nomfelokazi ungakhiphi inzila ulale naye uthathele ugulu uyafa uzaca ube ngaka ingathi uphethwe ilele linye sickness engeke sibize ngegama. Okay, now how about half lobola angithi phela and living and then half lobola angithi is sometimes siyolobola isithola ukuthi imali ayiphelele bese mhlambe kuthiwa ke okay osithina sithi hayi sizophinde sibuye ngelanga ukuthi and then ngilotsholiwe half mara ngihlala nawe. Is that allowed? Kahle and the danger of that kungcono kunokukipita ngoba phela lo muntu umfana ubhalile incwadi yathunyelwa ekhaya angithi wakhitshwa amakhehla nezalo amakhehla ayocela ubuhlobo obuhle baphatha lezo inkomo lezo ezihalf bese zaphahlelwa lapha kwabantombazana. You understand? So intombazana ayikakhitshwa ngokosiko ekhaya ngoba phela kumele ikhitshwe ngani ngokosiko ekhaya yambi yocaca yabo kugidwe kenzweni ku-exchange ama gifts yabo lo muntu ungconywana kufani nomuntu okepitile. But ungconywana kanjani because akwenziwanga zonke izinto lo muntu loyo nje mina ngibona ukuthi ukipitile lapha me Chef Mbatha. Bathi ungcono ngoba kuveliwe ekhaya akufani umuntu ongazange wavela ekhaya ngaba lo muntu mangashonela lapha yana nabo kulo muzi akipite kuwo then what? Okay, here's the question from Manchi. Mkhulu ngicela ukubuza umama wathola ingane yokuqala bayihlawula baze bakhipha ngisho inkomo kaMama nenkomo kaBaba azange asalobola kwase kuvela ingane yesibili nayo kumele ihlawulwe yini? Phela into ikhithwe inkomo kaMama noBaba Judy lengane Judy lo mama lo umthole asese pure mhlamba itshitshi so kumele manje wenzeni ugeza umuzi bekumele akhiphe nenkomo kaGogo phela angithi akhiphe nembuzi angithi akamlobolanga umama phela akamlobolanga lapho le ngane lena nayo kumele ihlawulwe ilotsholwe nayo. So kuyafana ukuthi ngizoba umlanjwana uthola ukuthi umama nobaba mhlambe bebeshadile then bahlukana asenze kanje khona abanye abantu abashada isilungu lento yenzakalayo manje bahambe baye home affairs basayi bese kube nezingane phakathi le ngane imlanjwana ayikwazi ukubiza isibongo sikababa ubaba akhiphanga amalobolo azange wacaciswa azange kukasinwa azange kenzwe lutho idlozi alwazi lomshado ngekwesintu le ngane hayi ngokosiko ngokwesintu ne-governing body yabantu abantsundu le ngane zonke ziphuma lapho kulo mshado yini imlanjwana zonke it's a curse. Thola le ngane yonke impilo yabo ayihlangani bathi bazama kuyabheda noba ngayofunda abathola umsebenzi ngoba bayimlanjwana basebenzisa umsamo wrong baphahla kumsamo wrong. How? That's hard. Ngoba phela manje seniyaphapha nihamba nima face niyosayina nabazali abazi ukuthi sonisayinile tot already senabantwana abayi2 kodwa labantwana babiza isibongo sikababa seniyoshada manje home affairs lezi ezingane nizozithola after nazo imlanjwana as long as angakhitshwa amalobolo kwayenzwa yonke into ngokosiko nangesintu zonke ingane zitholakala lapha imlanjwana. That's why uthola isizwe sinje manje. So what if mina bengishadile nawe sayenza yonke into nje yaphelela bese ke ngiba pregnant ngisela then thola ukuthi sesiyaxabana sesiya divorce lo mntwana usazoba umlanjwana lo kusumlanjwana ngento ngilobolile ngaqeda yonke into ngayenza yonke into bakufaka bakulethe ekhaya wagcobisa inyongo wathelwa ngenyongo ekhaya. Oh, okay. Ingane yami le ibiza isibongo sami as much as divorced. Yebo ingane yami ngenze yonke ngikolode ekhaya kimi naye ngikufakile ekhaya kithi ngokosiko ingane yami la kuyona umlanjwana. Okay, no, you can proceed. I just wanted to know that. Yabuza omunye imbuzo phela.
No, you did answer this one. Zokuhlawulwa. I don't think I need to go back there. You did explain ukuthi uma ngenzwanga zonke izinto kahle. You can proceed, educate the Munchies. Tell me something when you tell you. Khuluma something. Okay, here's the Munchie. Umama akashadanga nami angishadanga. Yeah. If izingane zami zizala zingashadile nezingane zazo zenze okufanayo kusho ukuthi sonke sigaba kubo baba la. Nonke. Kanti ufuna umuntu ngizwe kahle ekhaya awukwazi ukuzilobola, awukwazi ukuzihlawula. Ngoba inkomo lezi nemali yonke oyitholayo eyasekhaya kagogo. Awukwazi ukuthatha inkomo zikagogo uzisekabo baba, ngoba baba bazibuyise kagogo. Who's fooling who? Understand lento leyo. Who's fooling who? Who? Who's fooling who? We're not there. Okay, this is the last one, then you do your word of wisdom. Lako, it's a question. Lo wake wagana, walotshola, kwambesa, kwase kuba umshado wesingisi. Like, you know, some people bazo lotsholwa, benze yonke into mara, bengenzi lo wesintu umshado kwenziwe lo wesilungu. Into ebalekile mkhulu. Noma it's a waste umshado wesilungu. Lento thina siyazi lento le. Into ebalekile nje ukuthi asine ekhaya, afakwe ekhaya ngenkomo yakhe bese athelwe ngenyongo ekhaya. If utheliwe ngenyongo ekhaya, sebangahamba ke boyenza iwaste yabo yemali umshado wabo wesilungu. But kumele beqalila. Yeah, mabayenze lo wesintu baqeda yonke into, bayothelwa ngenyongo wayenzwani, is fine. Lezo ingane bazothola lapha kuzona imlanjwana. Okay. Basemshadweni ngokwesintu straight. Nje wena sebezwa stela imali shem lapha yana emshadweni bowesta imali bethatha ama credit card amaloan babe neqoloto ezani necessary. Kanti ngaba yenze lo wesintu cheap ngifaka itendo wenzani kuhlatshwe inkomo uphekwe ngamabhoda amnyama ama 3 foot kudliwa hayi catering yani kunemali catering kunesikhathi sokudlala mina. Yo, wait of wisdom, let's close the show. Yo! My Munchies, I hope you enjoyed this episode. Yeah, your word of wisdom. I'm tired as well now. Nami ngikhathele mkhulu. Yeah. Phela mina ngiphumule, langa lami lokuphumula lencane. That's why sometimes lalela. Silwane namathatha, kunamathatha. Ngizwe kahle lapha ekhaya. Ngayikhuluma lento kuma Munchies. It was 3 years back. If you are kumbula. Uyiphinto. I'm a male. Okay. I said 2026 we're gonna experience a lot of teenage pregnancy. Nemilanjwana eminingi. If you remember, go back. I said ingane eziningi zizokhulelwa 2026. And ikolo bazoziyeka kuzoba namabhoshini amaningi. And lento yenzeka. I still say 2028 mark it down. 2028 ikolo zasemalokishini zabantu abamnyama eziningi will be turned into hostels. 2028 they won't be have an importance yokufunda. 2028 abantu abaningi bazoziyeka ikolo. Ikolo they want to be occupied by residents. They will be turned into hostels. You'll remember this day. I no comment. Into engishoyo lapha ekhaya kubabukeli azizame nje sibuyele esintwini. Ingane ezincane siz encourage zenza amabhizinisi. There are many opportunities ngaphandle. There's no problem ngokuthatha i-braai stand uyebeka ekoneni wenza i-chicken dust. Bese uze kudabula. Or uyokumlapho indabuko ngoba umupho umthembayo. Akunike into yenhlanhla udayise. Unlike ukuthi yabo moya ikhuluma lento. Omunye umuntu uya enjoya ukuthi anikwe iskipa se company thizeni negazebo ame lapha ekoneni ahola ngecommission. Ashiswe ilanga. Uyajabula ngoba usebenzela company partner. At the month end angahola. Ngoba kayenzanga ama sales. Imagine the scenario whereby usekoneni negazebo yakho nebraai stand yakho unomshini wa popcorn la. Even if you do 500 a day is fine. Ubani uyazokunika. No one. Nyama vuka sibuyele kuma business kwisinto sethu. Bese sibuyele kwi agriculture
nemfuyo. There's a time. Yabona amakhaya enwashiyayo le mafama ezilalini. You're going to remember them one day. They're going to be occupied by so-called people. Lokho ayenzeka kokhokho nokhokho khulu bethu. Bathatha imihlaba yabo amanxiwa wabo wasala amanxiwa lapha. Kwathiwa baya compensate abanika imali. It's going to happen again. Land suka khona emakhaya. Those land nezindlu namanxiwa enwashiyayo okhokho nokhokho khulu. They're going to be occupied by so-called people. Okay. We're going to have it difficult to go back. Let's go back emakhaya siyolima sitshale sifuye. Ila umnotho wethu umuntu omnyama ozovuka khona. Manje sonke sibalekela kuphi? Ejele. Ijele emalokishi. La sihlala khona. Ngoba it's a mind prison. Lapha ukwazi ukutshala. There are bylaws abakusha ngawo. Emakhaya there are no bylaws, there's nothing. On that note, I want to say thank you so much. Sakwa sendot sehlula manje umazebhula. Ibambe lapho mfana. Cheers. On that note, it's a wrap and good night, darling. Bye-bye.